Uyambona masencuma kanje mamthembu. Sondela mama. Ikanani phela ngisakhalisela mina hawa. Umuntu wami lona mamthembu. Right. Kodwa ngijwayele. Angujwayeli. Ngijwayele kwazi kulala noma kangizothini wakhe ngicela. Uyangijwayela ukwazi. Lalela. Uthi ngicela ungibelela into engeke iyenze. Mamthembu. Lalela. Ukwazi kulala noma uma ungizalayo sala. Uma wakho uyena wengicelile mamthembu. Akwa wena ufuma kanjani ulala noma? Habe ngangibona intombazane nami ishanga intombazane kangaka. Akamdala kakhulu uma wakho. Cha kodwa uyangijwayela. Angujwayeli mamthembu. Ngakhuza ngathi maso sonke isikhathi mangakhuluma nami silokhu ngikhomba kanje mamthembu. Mina ngiyindoda yomZulu mamthembu angikhonjwa kanje. Ukwazi kulala noma ngizokukhomba. Mamthembu. Uma wakho uyena wengicelile ufuna ngenze njani? Ufuma kanjani wena? Awungekho nje. Mina mangingekho kanti ukwazi kulala noma? Cha. Ngingekho mina. Lento yakhe yavuleka ivulelekile uma. Wayempela uma wakho ngishongo lutho mina kuyena. Uyanyanyisa. Lalela uma wakho ngishongo lutho kuyena. Mamthembu ngiyakhuluma mamthembu. Sungikhomba kanje mamthembu indoda yomZulu mina. Yabona mina ngindoda mina yesiko lento yenza lo ngikhomba nje. Akhandoda yomZulu akwazi kulala noma akhandoda yomZulu ukwazi kulala noma ungizalayo. Uma ungazala wena awukhulume naye ngoba manje lento nje kuba umdoda womZulu lo mdoda iya ngaphezulu kwamandla umdoda akaZulu awenzi kanjani ngoba kwazi kulala no lalela kwazi kulala umkhwazi wakho bese ngitshatha indoda womZulu wayengicelile nje phela ngabo umkhwazi wami ngempela ngoba ngakalobuli futhi angisaboni ukuthi kusaya lapha kulomlobolo ngendlela engibona ngayo mina ulala nobhuti wami yini ungayiboni na ukuba le yakho ukuba ukwazi kulala no manje mina ke ulayini nobhuti wami sikhathanisa nje ngempela nje amalanga be 3 months 3 months hayi ke mina le yami ke ilale nyanga ephelile ke le nyanga ephila isaseyinje isaseyinje impela cha isilimi mina ngithi mina oyenze late wena kudala wayenza right ke hlase impuma wakho mhlambe nje uma wakho bevuma nje ukuthi nje ubenganyisa lento ngoba mhlambe bebona ukuthi vele ngiyashiyeka ziyangeka mangambile la usala uyaphuma la utikadukilo wakithi uqinisile methi ngihamba kodwa kusho ukuthi bangave ngambile kufuna la yena enze izinto ezikanje okubhlungu umne wethu la gangeni naye ngizophinda ngimthembe kanjani noma ngazama ukuba ngimxolele ngizophinda futhi ngimthembe kanjani basho ukuthi kusaseniningi usazokwenza phela owesibili udadweni lapha kimi utshene kahle iqiniso udadweni wesibili ngoba angithi konke nitshethi neqisela mina nitshethi izinto neqisela mina udadweni ngowesibili ke nami lapha kimi yakhumbula ngelinye ilanga na uthunywa edrobheni uthunywa uma wakho ya ongeva uthunywe ngokweqiniso ke ngoyifuna ichance ukuthi naye be nami asho ukuthi silimi mina la awusona silimi akithi nawe ukuthi isilimi mina nawe ukuthi isilimi mina awusona nawe uhlaba udade wakho hayi ngihlaba uma wakhe umama futhi hawu udade wakhe umama udade wakhe yena ngabe wesithathu kuye anginyukeli lutho la ngiyanyukela kuyanda anginyukeli lutho la 50-50 angithi yona ntathu uyifuna leyo kanti 50-50 lana umama ongizalayo kodwa ngeke phela umama ongizalayo hawo wethu ubona indoda nje wethu ubona indoda nje umuntu ucela uxolo ngakuxolela indaba ke mina ungangixoleli ngoba nami ngiyasho bake ngisaphinda ngiyenze lento manene namanenekazi angibingelele Dumelani kaofela kamuka ninjani lapha emakhaya ayi thina siyafa amakhaza ngapha ngingazona ukuthi umoya uphephulapi bafethu ke nginibingelele ngokusemthethweni iMakhaya TV la cela niqhubeke subscribe lesikhombisa uthando ni like ni share ama video ethu nginiphathela usisi la uNosipho inkinga kaNosipho iningi engingakusho nje lokho kodwa ke angifuni ukugxileni la einkingeni zakhe nikhumbule eMakhaya TV asijajani uyena ozogxila einkingeni zakhe siswami njani ngiyaphila hamba uthe ngoba sibongo uNosipho igama wakamthimba Mamvelasi owakho umjolo uxakephi ningakhulu kungangokuthi angazoyise nje qala le ndaba yazi eqaleni indlela enzima ngayo okay but so lana nginalenkinga ukuthi kunobhuti engithola naye so lo bhuti engithandana naye sesithandana isikhathi esingango 3 years yes it's 3 years now and ngithandaneni kwethu naye
sekugcine ukuthi mhlawumbe nami sengithandana nobhuti wakhe ikheki. Ngisho ukuthi siyantshontshana nobhuti wakhe. Ngeke ngize ngisho ukuthi siyathandana, siyantshontshana. So ukuze so mina nje bangithandana nalo bhuti lona. Thandana kwami nalo bhuti ngathi unenkinga zemali. So ngize ngiyithole sengikubhuti wakhe keke. So ubhuti lona ngiyamthanda, uNtuthuko igama lakhe. Ngiyamthanda uNtuthuko kakhulu futhi. And into esingiphatha kabi ukuthi i-relationship yami naye ngiyabona ukuthi izogcina isibhidlika. Ekubhidlikeni kwayo ayize futhi ukuthi ukubhidlika kahle izolimaza abantu abaningi. Because kuzogcina sokuba ukuthi uyalimazana nobhuti wakhe because uNtuthuko umuntu wami umuntu vele onodlame. So wangihlanganisa ke nobhuti wakhe sake sakhuluma nobhuti wakhe wangihlanganisa nobhuti wakhe. So mahlangana nobhuti wakhe ke kube ukuthi nje siyahlala bamnandi kanje ayana. Njoba ngisho ngithi uNtuthuko umuntu onenkinga zemali mangimcela imali umuntu ongamnikezi. So mayinganginikeza imali njoba sahlangane nobhuti wakhe ngambona ubhuti wakhe ukuthi hayi umuntu okahle ngasemalini mayemcela yena uyamnikeza. So ngase ngithi ke nami ake ngizame ngala kubhuti wakhe ngike ngithi ukuzizamela nje khona mhlawumbe uzokunikeza nami. Because ama gift bengiwathola ke uNtuthuko uma ukuthi bengizalwa noma nje ukuthi mhlawumbe konke sicelebrate kodwa bengingazi ukuthi izinto ayithatha kubhuti wakhe ubenikezwe ubhuti wakhe. Yes, so nami ngase ngicina sengithi hayi angivele ngicele kuyena kubhuti wakhe ngoba uyanginikeza imali hayi ukuthi akanikezi. So ubhuti wakhe ngijole naye njengoba ngijola nobhuti wakhe nje ngijolela indaba zemali hayi ngoba nakho ukuthi ngimthanda into engimthandayo uNtuthuko. So ngifuna ukuthi ngimtshele nami ngiconfess kuyena namhlanje because lento angisayithandi because manje ubhuti wakhe akafuni ukuthi siyeke lento esiyenzayo. Uthi yena kunokuthi siyeke lento esiyenzayo angayeka intombi yakhe nami kube ukuthi ngihlukana noNtuthuko. So mina uNtuthuko akafuni ukuhlukana naye. Ngcono mina kube ukuthi ngihlukana naye ubhuti wakhe. uNtuthuko sonke lesikhathi akayazi le ndaba yini. Akayazi mina ubhuti wakhe bengiya kuyena uNtuthuko maye ngekho because uNtuthuko angithi umuntu oculayo. So bengiya kuyena ubhuti wakhe mawukuthi uNtuthuko mhlawumbe uye kwama-gigs akhe. Ngiyakuzwa kahle sami kodwa ngicela ungitshele first day ni decide ukuthi niyayenza lento nobhuti kaNtuthuko. Because ngifuna uku-understand la ukuthi wena owayenga or owafletha or owagabisela ubhuti kaNtuthuko wasekufaka into ecijile or uye naye owayenemqondo engasile because egcineni kufanele sazi ukuthi kwenzakalani. Yes, siyezwa ukuthi niyalala niyatshontshana niyahlabana ngendlela oyibiza ngayo, but what happened? Ubhuti kaNtuthuko vele kube nakho lokho ukuthi ukuthi ngisho kuthiwa ukhona nje usivakashele abe nalo leyo nto leyo angikhombisa wona. So nami ngaba ne-soft spot ke for yena ke sagcina kube ukuthi ke si-exchange ama-numbers. Kwathi uNtuthuko engekho ke wasengifonela ngamthetha hayi uNtuthuko akekho angeza naye endlini because ubefika nasendlini la sihlala khona noNtuthuko because sihlala sobabili ubefika endlini la sihlala khona. Then fika nje mayefikile kube ukuthi nje siyayihlalela senza lento esiyenzayo angishiye nalo mali angishiya nayo ahambe. Kube ukuthi nami ngesinye isikhathi ke ngiyahamba ngiyekuyena la hlala khona. Hayi Mbukeli emakhaya ngiyathemba uyizwele ziningi inkinga emjolweni kodwa ke uyafona nalomuntu ufona na. Kodwa into ezokwenzeka uNtuthuko sizobuya naye emva kwalesiqephu. Uzomtshela noma ngimtshela? Ngizomtshela ngicela ukuvutshela mina. Okay, uNtuthuko usisi uzoyitshelela uNtuthuko. Sozwa ngoNtuthuko ukuthi yena le ndaba uyetshisa kanjani. Okwakho lapha emakhaya hlala nathi siyabuya. Sibuyile. Manene namanenekazi. Maduzane ngizoshutha ngapha eLimpopo. Manje ngiyapractice la. Kuphela ubuwa. Kodwa asikho lapho bafethu sibuyile. Nosipho khona. Umfowethu khona. Bathi izinto ezinhle ngokuthi ikhulunye.
bhuti wami njani? Ngiyaphila njani bhuti? Ngiyaphila. Uyamazi usisi? Hayi ngiyamazi. Mhlawumbe umazi kanjani? Ngumuntu wami uMamvelase. Ngiyajola. Siyajola impela. uNosipho khona into athe ucela ukuthi ezokubikela yona ubese ecela mina ukuthi ngibe khona ukuze akwazi ukuthi ayidlulisele kuwe. Angazi ukuthi wena-ke uzobusuyizwa kanjani, mhlampe inhle mhlampe yimbi, kodwa kuhle ukuthi njenganingi abantu abathandanayo ngivumele nina nikhulume akutshele into azokubikela yona. uNosipho nangu yakho. Yebo mama. Ngiyakwazi lokho. Ngiyacela manje ukuthi into engizokhulumela namhlanje ukuthi ngixabanise isizathu udinga mina. Kanti yini mama wakhona inkinga manje esixabanisayo? Siqaleni ukuxabana. Sithanda sami ukuthi lana sekwenzekile ukuthi ngazithola sengathi ngibeyodwa nebhutwana. Ekujoleni kwami naye uyazi kodwa nawe ukuthi angithi imali bonganginikeza. So njengoba kade ngitshola naye nje ubhuti wakho ngoba bengenzela imali, hhayi ngoba nakho ukuthi ngiyamthanda, umuntu engimthandayo wena. So ingakho ngicela ubhuti ukuthi abe khona ukuze ngizokwazi ukuthi ngikwazi ukuthi ngikonfese kuyena. Because kade bengifuna vele ukuthi ngigonile kodwa manje ngiyasala. Hawu sonke lesikhathi lesi kanti unento yenzayo kanje uyifihlile ungayivezi lapha kumina. Bengisaba ukutshela. Ngiyaxolisa. Yena ngiphi ubhuti wami labo bhuti bami abaningi kangaka? Manje angikwazi ufike ngixabana nabo bonke abantu ekhaya ngenxa bonke obhuti bakhe ngomkhonto. Damn it. Ngakutshela iqiniso. Yazi ukuthi uyena wade nginikeza imali. Benginikeza imali. Ngoba mhlawumbe ubombone ngathi ube nemali eningi. Mina ngumuntu obudgetayo, izinto zami zonke ngiyazihlela. Wena lo mali obona ngazi ukuthi ubenginikeza nabe kuyimali asuke eyicela lapha kumina. Ngesizathu sokuba into mangave ngiyenza nawe ukubona endlini mangave ngifuna ukuthi ngithenga into ngicela imali unganginikezi nje ukuthi mina wena sazocela kunhlanhla imali. Angathi mina ubunganginikezi manje ngicela. Lalela mama, angikwazi ukuthi uyakhumbula ukuthi wakade ufuna ngovela kimi. Ngizovela kanjani mangave sibhithe sixhaphaza imali. Yabo yonke into ngiyayihlela uzobona unyaka lo unyanga uqalile ngiyayihlela into ngiyayihlela ngoba ngithi ngenzela mina nawe nengane sizalayo ukuthi zikhulele ngaphandle isandla sethu. Uma wenza kanje nawe ukhombisa enye into lapha kimi. Yabo le mali nayo ubeyithatha lapha kumina. Yabo hayi ngoba dengenayo ngoba ngihlula ukuthi nginakekele ngikwenzele izinto cha akuve kunjalo kuphela ngihlelile ukuthi ngihambe ngiyovela kini ngamvelazo ngoba kawukade lokhusha ukuba ngiyanini lapha kini. Uma sengifuna ukuya kini futhi uyaphinda futhi uzokwenza izinto ezikanje ngizophinda ngikuthembe kanjani mina. Iyona nto ngibizele yona nje lamanyala lapho uzongivezela wona lapha lamanyala ozongibonisa wona uzongihlekanisa nelizwe libuka. Ngiyaxolisa sithanda sami. Eish. Ngiyacela ngiyacela. Azangazi nokuthi bengiyaphi la. Ngiyacela sithanda. Angikwazi ukuthi ngingaxwela kanjani lento ingaphezulu amandla ami. Ayidingi mina ngikhuluma yabona manje okokuqala sinanomntwana ayidingi ukuba ngiyikhulume ngingedwa lento nami bakhona obhuti abangaphezulu kwalokho angenayo wena ufuna ngiphinde futhi ngibize bona ngibatshela ukuthi nangu umuntu nangu umkhonto kwaze ekhaya. Benze kube yiphutha sithanda. Iphuthe njani kube kangaki nenzeka ngaki lento? Angikwazi uxola ungasho ukuthi ngenzeka ngaki lento lokho ngoba phela funa ngazi ukuba ngempela nayiqala nini lento le.
Iqala iqala. Shu sonke lesikhathi mina umuntu oyisilima, mina umuntu ofihlelwe izinto la. Yabona nje bhuti. Ngiyakuzwa. Uthe kimi umuntu ongabi bikho isikhathi esiningi. Ngicathi la ithuba alithola khona. Ingaba umnika isikhathi sakhe mhlawumbe or usuku busy. Wami uyangazi lo muntu ngumuntu osebenzayo ngiyaphuma ngiyangena ngihlala eprovince A1 yabo. Uqinisile methi ngihamba kodwa kusho ukuthi bangave ngambile kufuna la yena enze izinto ezikanje. Okubhlungu umnewethu la gangeni naye. Ngizophinda ngimthembe kanjani noma ngazama ukuba ngimxolele. Ngizophinda futhi ngimthembe kanjani ngoba shuthi kusasekuningi kusazokwenza. Ngeke phela. Ngiyacabanga esakwenza sisengaphandle uma ngave sekumasangweni asekhaya kuyothiwani. Ngeke phela sakwenza ngiyakuthembisa ngengiphinda. Kuyothiwani ngempela bhuti awuyibuke nawe kahle lento lobona ukuthi abantu besifazana ukuthi banjani. Yabona nje. Ngiyaxolisa ngengiphinda ngangempela. Naye kade ngimtshela siyeke lento asiyenzayo because manje angisathandi. Uthini? Akafuni siyeke. Uthi ngoba siyeke la ngayeke intombi yakhe nami bese ngihlukana nokuthi ngiyamtshela ngizimfana nokuthi Okubhlungu yena akutsheni ukuthi na imali isoyithatha la kimi ngoba nami anginakwazi uba ngimubukele nenkinga ngoba wakithi yabo. Kanti yena uyazi mangabe ufuna imali kimi uthi ufuna le mali uthi ayojabulisa umngami. Ngingekho mina. Shuthi ngempela ukufuna kwenziwe njani ngoba ngendlela osho ngayo wena uzongifuna amaxolo kodwa ubhizi futhi wenza into kanje. ngiyasho ukuthi ngiphinde. Noma ngabe kuthiwa ngeke uzophinda ngophinda ngikuthembe kanjani. Yona iphendle ngophinda ngithembe noma nawe. yini sithanda sami ukuthi uphinde ngithembe futhi. Ungenze noma yini? Noma yini sithanda sami. Okay. Uma uthi ungenze noma yini. Ngicela ukuthi ungikhulume nodadewenu. Ukuthi wenze njani nodadewethu? Ungikhulume naye umtshene ukuthi ngifuna ukwenza ubuhlobo naye. Mhlambe ngayiphatha kangcono inhliziyo yami. Lokho ngeke kusebenze ngoba my dead bitch. Ngeke ngiziyenzeke. Kanjani ngithi nawe kade benibhizi lapha Ngiyasho nje ukuthi ngiyaxolisa. Usufuna dadewethu lalela angiphiki kuyaxolisa ngikubuzile uba lento nenzeka ngaki wathi lento senesikhathi eside shuthi mina sonke lesikhathi lesi nje mina ngingulaMthuthu lapha ngamehlweni kade wamfuna dadewethu. hayi ngoba ngimfuna kuphela nami ngizothi nami ngixoxa inhliziyo yami naye yamhliziyo ibe right Dadewethu ngeke. Mamthembu uyazi ukuthi lalela Mamthembu uyazi angiyena umuntu ophuma sila ngazi nangelilodi la ngamangavungonile ngalo ngifuna ukujezisa ngibamba ngezandla cha nami into engizoyenza ukuthi nami ngifuna ukuyedwa kodadewenu kuze nami yamhliziyo futhi ixole Ngiyala ke kodadewethu ngeke izenze lalela owesibili kudadewenu lapha kimi utshene kahle iqiniso udadewenu wesibili ngoba angithi konke nitshethi neqisela mina nitshethi neqisela mina udadewenu wesibili ke nami lapha kimi uyakhumbula ngelilanga uthunywa edrobheni uthunywa uma wakho ngiyakhumbula ya ongeva uthunyiwe ngokweqiniso ke ngoyifuna ichance ukuthi naye benami Asho ukuthi silimi mina la awusona silima ngithi nawe ubuthi silimi mina nawe uthi silimi mina Awusona nawe uhlaba udade wakho hayi ngihlaba uma wakhe umana futhi hawu udade wakhe umana udade wakhe yena ngabe wesithathu kuye ngabe wesithathu lapha kubo umana Kangizothina umuntu engicela kuba noma wakhe nami njengoba nje ethi nabo babecela nobhuti wami noma wakhe nawe wangicela ke umana uma wakhe impela okuzalayo anginyukeli lutho la Akuyanyukela kuyanda anginyukeli lutho la 50-50 angithi yona ntathu uyifuna leyo phela 50-50 lana umama ongizalayo inkinga mina Umama ongazala wena. lalela mama nami bengazi bengize ngikutshela ngoba lento biyimfihlo futhi bengamelanga ukuthi izigcine ivele ngiyayiveza namhlanje ngoba nawe nakho ngivezelile ukuthi ubhizi ulala nobhuti wami ngiyakuvezela ke nami ke namhlanje nawe kwakuvume yena wefunile nje kwafuna ngithini mina yena wefunile ufuna ngenze njani ukwazi ukulala noma shothi ayisekho ke lento yami nawe ke ukwazi ukulala noma mangizalayo nami ngicela uxolo
Hawu ngeke. Sikuzwe kahle. Abala babule ekhaya basakubona. Nami ngicela uxolo. Anginawo uxolisile ngixolele. Ngeke. Ngicela uxolo-ke mama. Ngeke. Umama ongizalayo? Ngicela uxolo mama. Hawu. Mina indaba yenu bafethu ngoba ngithulisa iyangigidi kahle kahle wena stepfather wakho. Shoot. Ngingubaba wakhe futhi ngingumuntu wakhe. Futhi ngifuna ukubuza ubalo wakhe-ke manje. Hayi into engeke iziyenzeke la ayivele ipheleke lento yami nawe. Kanjani angithi lalela angithi ucela uxolo kumina ngaxolela. Ngeke ayivele ipheleke ngeke ke phela ukwazi ukulala nomama. Umama ongizalayo? Umama ongazala wena? Cha ngangizothina ngicelile. Ngabe ngiyezwa. Manje uma Phela kamdala kakhulu uma wakho. Uma wakho bengicela nami ngangizibonela intombazane nje enhle. Lutho bhuti shothi ayipheleke lento yami nawe ke angiqhubeke ke noNhlanhla. Lalela uma uqhubeka noNhlanhla kulungile. Ke noNhlanhla. Kulungile akunankinga vele ngeke ngisakwazi ukuba ngiyikhuze ngisakwazi ukuba ngiyikhuze nale mali angimnikeza yena Nhlanhla loyo ngoba ngithi ngifune be right kanti onikeza umuntu wami umtshene ukuthi ayisekho imali engizophinde ngimnikeze yona ngoba nathi ningikhombisile nani ukuba nani ngaphezulu kwami nami ke futhi nami kube ngeke ngaphezulu kwenu Ngeke phela umama ongizalayo. hawo wethu ubona indoda nje wethu ubona indoda nje lalela awukwazi ukuba ube nolaka mina ngilando wena la wathi ufuna ungitshena imfihlo usungitshenile imfihlo nami sekutshena nami imfihlo futhi wena usafuna ungilalela angithi ucela uxolo ngakuxolela indaba ke mina ungangixoleli ngoba nami ngiyasho bake ngisaphinda ngiyenze lento sengizohlala nami ngibe nawe ngendlela nesikhathi uthi asifuni ngambuza bhuti ngaze ngamtshena ngathi uma uthi wena ngingumuntu ongabuyi yini ungahambi nami kanti yena uyazi engafuni uhamba nami nje ufuna ube busy nalo wakithi Kodwa ngijwayele. Angijwayeli Ngijwayele kwazi ukulala noma kangizothini uma wakhe ngicela uyangijwayela ukwazi. lalela Uthi ngicela ungibabelela into engeke izenzeke. lalela ukwazi ukulala noma uma ungizalayo uma wakho uyena owengicelile mamthini wena ufuma kanjani unilala noma Habe ngangizibona intombazane nami ishanga intombazane akamdala kakhulu uma wakho cha kodwa uyangijwayela angijwayeli mamthini ngakhuza ngathi maso sonke isikhathi mangakhuluma nami silokhu ngikhomba kanje mamthini mina ngiyindoda yomZulu mamthini bangikhonjwa kanje mamthini ukwazi ukulala noma ngizokukhomba mamthini uma wakho uyena owengicelile ofuna ngeze njani ufuma kanjani wena awungekho nje mina mangingekho kwani ukwazi ukulala noma cha ngingekho mina lento yakhe yavuleka ivuleleke uma wayempela uma wakho angishongo lutho mina kuyena uyanyanyisa lalela uma wakho angishongo lutho kuyena mamthini ngiyakhuluma mamthini sungikhomba kanye mamthini indoda yomZulu mina yabona mina indoda mina yesiko lento yenza lo ngikhomba nje akhandoda yomZulu akwazi ukulala noma akhandoda yomZulu ukwazi ukulala noma ungizalayo umama ongazala wena awukhulume naye ngoba manje lento nje kuba umdoda womZulu lo mdoda iyangaphezulu kwamandla amadoda akazi la wenza kanjani ngoba akwazi ukulala no lalela ukwazi ukulala umkhwekazi wakho bezongitshatha indoda womZulu wayengicelile nje phela ngabo umkhwekazi wami ngempela ngoba ngakalobuli futhi angisaboni ukuthi kusaya lapha kulomlobolo ngendlela engibona ngayo mina ulala nobhuti wami yini ungayiboni nawe ukuba le yakho ukuba ukwazi ukulala noma nje mina ke ulaleni nobhuti wami sikhathanisa nje ngempela nje amalanga kube 3 months 3 months hayi ke mina le yami ke ilale nyanga ephelile ke le nyanga isaseyintsha into enjalo isaseyintsha impela cha isilimi mina ngithi mina oyenze late wena kudala wayenza right ke hlase impuma wakho mhlambe nje uma wakho bevuma nje ukuthi nje ubengenzisa lento ngoba mhlambe bebona ukuthi vele ngiyashiyeka ziyangeka mangambile la usala uyaphuma la uthikadukilo wakithi yabona ukuthi ungcolele hayi ngizalwe esinye isikhohlakali nami yazi ngizalwa isikhohlakali cha akasona isikhohlakali nawe ukhohlakele nonke shuthi uma wakho uyisikhohlakali wazala isikhohlakali ulala nobhuti weboyfriend yakho mhlambe mangathola udadewenu nje mhlambe ngeke kaze elokhe ufuna nosisi manje ufuna nosisi manje angakamfuni uma sengimfuna uzobona futhi ukuthi sengiyamfuna ke wena sonke isikhathi nje wena indlela zakho bengilonga inako iswa lento ukuthi ngathi khona into eyenzakalayo yazi futhi njalo mangena lo mbhemu wasekhaya amshoyo uyasmile uma nalento nje engingayazi kodwa uma kwaphuma sashiyeka sasalazo soyi2
Angiyiboni lele angiyiboni le yanjabulo. Isikhathi nawe nawunaso isikhathi sami. Funa ngeze njani ngoba ngisonise ematokweni. Isikhathi sami. Njalo nje uhleli ufika ngetoko kanti uyazi ukuthi ulala noma. Cha uma wakho kwaba nje into osuku oluyi-1. Ngisayikholwa kwaleyo nto leyo. Shuthi vele uma uhamba wena usuka kuma vele. Mangihamba ngiyakuma wakho. Shuthi phela into oyenzayo. Hayi uma wakho nje ulana nje uhlala le ngasekhaya nje. Manje uma ngihamba uma wakho mina uyangazi ngihamba lonke ilizwe leli. Ngisayikholwa kwalento eshoyo. Ngeke ikholwe ngoba uyazazi inhliziyo yakho ukuthi ayilungile vele ingcolile. Shuthi siyafana ke mina nawe. Sifana kanjani? Siyafana. Hawu. Iphuthu lalela iphuthu lenza kube kanye empilweni. Iphuthu enjani leli ulenza liphindelele. Mina ngayenza usuku oluyi-1 le nto noma wakho. Kodwa manje ufuna usisi futhi. Uma uqhubeka nendlela ongaziqoqi kahle wena angeke nami ngize ngivumele ukuba sithingithini. Ngiphazamisa anisho bafethu ngiyanibona ingxabano yenu iyaxabana niyakhombana. Ngicela ukwazi ukuthi nina nobabili nisathandana nisazokhona ukuthandana ngoba yabo nje manje kumabheketwane angazi ukuthi kwenzakalani ngani. Mina ngeke ngisabona kwazi kulala noma. Mina bhuti wami ngiyamthanda uMamthembu lo. Ngikuthanda impela wenhliziyo yami angingakwazi ukuba ngimshiye. Nakho mina ngiyakhombisa ukukuthanda kodwa ubhizi uvulela umne wethu amathanga. Ukwazi ukulala nomana? Na ukwazi ukulala nomuntu wakithi. Yini ungaboni ukuthi la nikhohlakele nina nini? Nawe nje ukhohlakala. Angikhohlakalanga mina unina ngimfunanga uyena umuntu wangidonsa ngengalo wathi woza la vele ngimthuma esitolo. Wavuma nawe. Ngangizokwenza njani? Wavuma nawe. Mamthembu uyazi nawe ukuthi wena ngithi mangiyakuthinta kulokhu uthi awuzizwa kahle awukho kahle ufuna ngithini mangave ngithola ithuba elihle nami phangu kwamehlanga. Ithuba elihle kuma? Hey. Mamthembu abakithi abadala nabo benginikeza chance nginyeke mina. Ekubeni ngilambe endlini. Ungabafaki kumgcona kwakho. Ungabafaki kumgcona kwakho. Nawe nje mfethu uma wathanda. Musa nje. Musa ukuzenza i-victim mfethu. Angimthandi. Ngaba niphindana. Hayi kwaba vele usuku oluyi-1 vele. Usuku nje oluyi-1 nje banga lapha phendelele. Ungabafaki nje abantu abadala ungabafaki. Usuku abanje usuku nje oluyi-1. Yabo. Kodwa yena uzwile bhuti wami uthe unenyanga eziwu3. Yini ungaboni ukuthi wenza iphutha? Ayikho into enze ebumnyameni ingavele ekhanyeni. Yini ungaboni ukuthi wenza iphutha? Inyanga engaka, inyanga uyazazi nensuku engaka. Kodwa uhlula nje ukuhluza umqondo ubone ukuthi lento yenzayo i-wrong mangave sivela. Ngiyacabanga manje ukuthi angeke sisazwana nalombhemu wasekhaya. Nangale kwakho noma ngathiwa ngisaphinda ngithola omunye umuntu osifazana. Kuyoba nzima ukuthi aphinda azwaye nabantu basekhaya. Sekufuna ngenze sure ukuthi asisahlangani nomndeni wami ngoba ngibalekela zona izinto ezikanje. Yabo. Nosipho uthi usakuthanda. Ngiyayizwa ukuthi usangithanda. Engayizwa kahle lokuthi ulale noma. Angiyizwa nje. Beke ukuthi wena ulale nobhuti wakhe. Cha phela leyo ke ubhuti wakhe noma cha yini wathi cha phela leyo. Abantu abasonta abahlukanisa izono. Bethi otshontshile nobulalile akufani kodwa isono. So now uthi lento uyayikala ngesisindo. Kodwa Ubhuti wami kodwa. Ngeke. Nami ngisho njalo ngithi ngeke ngobhuti wami. Ungasuka usuke nje uyovulela ubhuti wami. Yini ungashaya unembeza nawe? Ukuthi phela nami benginomzwangedwa ngithi wena ubuhamba ungishiye ngedwa. Angibuyi uyangazi kodwa uthi ngiyabuya nje mangave ngambili. Sho kahle hey hayi umhlowa lo bhuti wami. Ngisasebenzelani mangave kukhona umuntu obhizi lokho engifuna njalo embhedeni engifuna njalo ngiyosebenzani into isikhathi leso. Ngiyothiwani isikhathi uba ngisebenza. Uma ngase ngasasebenza ngasengihleli la eduze kwakhe uzophinda futhi yena ethi indoda engasebenzi. Kodwa mase ngisebenza uyaphinda futhi ugila imkhuba. Mfethu ngicela sibe nesixazululo. After all fanele sixolelaneni masixolelana. Makuba ilungiseni fanele sazi ukuthi ayisabonise ingane ngamandla ethu. Mfethu ngicela ukubuza njengo-out uqhubeka kanjani nomuntu ohlatshwa ubhuti wakho? Ngoba mina bhuti wami ngingumuntu namaphutha ngiyawenza. Ngiyawazi ukuthi amaphutha wona into yasemhlabeni iyadala.
siswami asinako uyibalekela. nangithi uyalifuna iphutha lakhe and kwaba kakodwa and nawe lelo lenzile uzokwazi ukuthi akuxolele wena axolele nobhuti wakho. Ungakwazi ukuthi umxolele? Ngakwazi ukumxolela abangiyamthanda. Futhi mase kanje mina ngiyabona ngicela nje nishayela ababukeli bethu noma ngehug bebone ukuthi nixolelane ngempela ngoba sondela mama. Uyambona mase ncuma kanje mama Mthengi. Sondela mama. Ikanani phela ngisakukhalisela mina hawu kahle. Umuntu wami lona mama Mthengi. Right. Hayi bafethu emakhaya bazoze bephinde beqale phansi bexabane. Ngicela ukuthi ngivele ngivale khona la. Landele i-episode elandelayo uqhubeke ujoin EasyBet, ulike EasyBet, ufake i-promo code ethi ST50 nidlale ngo EasyBet. EasyBet is the best. Ngiyabonga.